enze liyabenziwa la kodwa ufundiswe angathi abantu ababizwe uNkulunkulu banebhajana namhlanje lokuthi nje kukhulumeka nabo. Amen. Asusuka abantu basuke bazalwane bebebazi khona abantu abanama role models abaprofeti bamanga babukela kubona ivangeli bangena kubona ivangeli badla kubona ivangeli and bazophola leyotho ngesikhathi sokuthi lesebethi baphumele emsebenzini kaNkulunkulu badukise ngisho abakhethiweyo bakaNkulunkulu because bazanjoba sihle nje lathi nasivalelene la sithi sisindisiwe sonke sifakaza khona abantu ababhubhayo abakhethiwe and it is so unfortunate ukuthi baphumele abantu bathola izandla zalabo abantu abaprofeti bamanga. Angithi abanye bajaha ukuthi abantu babasukumisa kuma-wheelchairs kodwa bengabaniki uJesu. Mina ngiyamncamela umuntu ohlala ku-wheelchair unyaka wonke noma 7 years kodwa ahlale enoJesu. Angithi bazalwane into eyenziwa abaprofeti bamanga yini? Khona ibandla la eThekwini ukhonza abantu khona abashade bekumlilo ofanayo. University nazo zobalekile sobuya lapha yakhona akuzi angibazalwane la ngisho la eThekwini mina ayibona bakhona abaprofeti bamanga la eThekwini and lapho ubaba nomama wakhona mewamadoda womabili umfundisi indoda noba umfundisi indoda babize uNkulunkulu mfethu usho ukuthi ufunda iBhayibheli mfethu ulifunda futhi sifunda nawe ujasamukela idiversity kabazali ngiyabuza ngilwi namuntu sifunda iBhayibheli nawe uthi bazalwana sipromote mina ukutabala sifunda iBhayibheli nawe uyazi ukuthi abanye abantu bahlala bazalwane noma bokutabala bafakaze behobuthi baqhubeke babhese nosisi bethu niniza behosisi ngamazwi abathi kanti umoya bawugqimisile abawucela. Sikhonza nabantu abagcwele umoya sihayize nabo bamela phambili basihayizise nathi sihayize asikaso vele sina umoya ofuna vele bathi nasikuyike sithakathaka bathi bazalwane abantu abanomoya wokutabala badinga deliverance abadinga ukwamukelwa badinga bazalwane ukutabala umoya akomntu ozalwe isitabala noma ungaze mfethu usho upresident athi khona abantu abazabetha akekho. Amen. Yeah. Abasana manje ngokho kanjani akekho umuntu ozalwe isitabala akekho bafowethu. Itabala sidinga abazalwane i-deliverance itabala sidinga itabala so mfethu songathi mfethu kuyinsizwa sikona usuya modelo and baze bakwenza kube extra thina uyabona nje thina mina nje angambi kanje mina kodwa bona bengena yilo moya hayi shame uzumbona usathana uthubukisa kanjani aqhubeke umuntu wakhona accommodate umoya noma ebona ukuthi this is not natural. Ebazalwane omtshali nje moya ema-toilet ungena uyabona bazalwane ibandla into eyenza libe buthakathaka ukuthi imoya kanje liyayigqumisa hlale nayo ibandla lihlale nemoya ey'nkanuko ibandla lithule ibandla lihlale nomoya ofele ibandla lithule ibandla kuthiwe sesaphucuze yabona bazalwane ivangeli bazalwane liphelele la noma ungafunda mfowethu usube udokotela kodwa ivangeli nalo mfowethu asinankinga nedoctorate yakho woza nalo uzokondla ebandleni unikele asinankinga nakodwa zingasishintshisi le ndaba khuluma mnandi khuluma ifundisiwe. Amen. Akabonga uJesu. Jesus. Abaprofeti bamanga bazalwane sibagadi mhlawumbe abanye bethu bayinzalo yabo abanye bethu
mhlawumbe bayinzalo yabo abaprofeti bamanga. Abantu abapromota i-homosexuality, abantu abavumela indaba zama-divorce emabandleni. uJesu wayizonda yena i-divorce, kodwa ibandla layivuma i-divorce, kodwa ibandla futhi ifunda iBhayibheli ibandla. Aningitshele ngazona ubani ongahamba uJesu mayevela njalo. Awukhulume noqobo lakho nibuza nithi wena uzohamba. Sineva ngezazana nelithalalisa ngendlela emangalisayo. Angithi abandleni bazona abekho abantu abaduduzwa nabaphathwa kahle njengabantu besifazane. Kuze kuthiwe bayizitshe ezithaka. Iqiniso bazali kusho iBhayibheli bese bavunyela ukuthi bagqoke noma kanjani. Bese kupromota uma weyinkaluka bephakathi ebandleni. Nomfundisi umile la uPrisa Shumani nangama worshipers akhe la shayilo sheqa. Selokho ngibona umfundisi ethi uthula. Uthula. Angithi bandla bazona abaprofeti bamanga uthi akhona kakhulu imali. Ebafowethu nina nithi ngizoJesu. Nisixolele ngale ndaba yokuthanda imali. Umuntu ukuze mhlawumbe uzofaka izibhakela bonganikeli. Akuthi uhola malini emsebenzini. Ufuna ukubalela yena okweshumi. Iyenziwa lonto ningababazi bafethu iyenziwa kwamanye amabandla. Anokubona nako-DSTV mazothandazela uphulukisa esifeni bese kuthiwa-ke i-bank account nayo. Kuna uJesu wayefuna ubani imali ephilisa ilungu. Akashona ngenzithi akathengwa ngegolide. Uyacabanga wena ngiyabonga mfowethu. Uyacabanga wena usazolala eboxini wena eboxini nakhona ngeke uze kuhlotshiswe ngisho nango-5 rand. Bafowethu ningaba abantu abathanda imali. Bosisi bami ningaba abantu abathanda imali nizodidisa umsebenzi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Angithi bazalwane yibo abaprofeti bamanga la. Bafuna imali, bafuna izinto eziphathela. Ngake ngalalela ukuhlola mina kuthiwa kunikele kuthiwa mawuthinte enhlizweni yakho mhlawumbe kune-fridge ekhaya usanda kuthenga woza nayo. Yazi bazalwane uMandla usanda kungitshela lento yokuthi umuntu uma eshumayela usuke ezokhumbuza. Usuke ngoba ezobambula into entsha. Niyazazi zonke lezi zinto engiyishoyo. Kunikele ngama-fridge uze kubize uhlobo lwawo. Hayi lawa asewulohlobo akathi ngeke. Akuzo-Hisense. Umuntu i-flat screen esanda kuyithenga bazali ngenxa ye-faith. Athatha ahambise. Ngicela ukubuza bafethu siyakubona nguphi uNkulunkulu senza amanyaka nje. Ngoba sokhula nathi siyenze lento. Abantu babuye eBhayibheli college bazalwane begcwele qhu ithiyori kodwa umoya ongcwele engekho. Yaxolisa bafowethu. Yazi bafowethu ukuthi bengilindele ukuthi ngimtshele ngegrace. Kodwa bayeza bafowethu emva kwami bazotshela. Basho ukuthi Grace ayilona i-office nami. Nginabathola. Akukhona bazalwane ukushumayela iGrace. Mhlawumbe inkosi khona ebagcwele phakathi kwethu ukuyishumayela. Kodwa mina ngiyaxolisa bafethu lolo ngabona ngihambile ekhalela kodwa ngithona. Ibandla lona lele bafowethu. And abantu abazolungisa ibandla ithini? Nobody else. Abantu abazolungisa ibandla abazalwana obani? Uphumela uyitshela ukuthi I'm going to fix this. Lento yona bale bandleni mina ngizoyilungisa.
ebandleni likaNkulunkulu. Those people are going to train. Abantu ababizwa uNkulunkulu ukuthi baphume bayokhuluma iqiniso. Hayi amahamba. Ngathi uNkulunkulu angasivusela abantu abesaba uNkulunkulu. Khona bazalwane izwi la eBhayibhelini kuMahubo chapter 12 elithi siza Jehova ngoba kekho wesaba uNkulunkulu emhlabeni. Ngicela ukubona isandla somuntu othi mina ngiyimisela ukuyilungisa le misi. Ngabe inhliziyo yakho iyafakaza yini ukuthi uzoyilungisa? Noma ingomthandazo omngcono. Omngcono noma ingomthandazo bafowethu. Ngiyazi ukuthi ngalendlela ekuthayithi ngakhona emabandleni nangalendlela imali ethandwa ngakhona emabandleni abantu bancishwa ngisho amapulpiti bebizwa uNkulunkulu bephakathi. Angidinga ukugcwele abantu bazana abavusana abaqamba ama-ministry njalo. Ngoba kuqhuvuwe ngale ndawo. Uma nje lokhu bazalwane lithi iBhayibheli malichaza. Lithi labo abangalabazali bashumayela ukwahlulelwa kwabo akuyufana ngisho nokwebala. Ukhulu bazalwane ukwahlulelwa kwabo. Nomvuzo bazalwane wabo omkhulu futhi. Singadlali bafowethu ngale ndawo. Noma sewuse-university ufundile uzophuma uhambe uyosebenza uthola imali. Ungadlali ngevangeli. Lento ekhona bazalwane evangelini ithina abafowethu. Ake njengoba sihlangana nabafowethu sizothandaza. Sizothandaza la ukuthi uNkulunkulu akasenze endlini yakhe. Sihlume sibe lihlaza. Sikhulume kanjalo emini. Asenze uNkulunkulu sihlume sibe lihlaza. Kodwa sikwazi bazalwane ukuphumela ensimini singalungisisiwe. Asiphakame isimemeli yabo. Abanye abantu bazalwane labanomoya we-addiction. Uma into ebewayenza uba addicted kuyona. Abanye abantu njengoba bawathatha ngoba bethanda. Ba-addicted. Ngoba ama-social networks bazalwane ayasetshenzwa. Athulela endlini yaxolisa. Umzalwane angangalifundi iBhayibheli the whole day kodwa uWhatsApp wakho ucheka nawe ndlela. Abanye abantu bazalwane la babanjwe ilento ngiyaxolisa bafethu ngizokhuluma ngendlela ejabulisa umuntu. Abanye abantu la bazalwane babanjwe ilento yokubuka ama-video sex. God. And lonke yabalimaza. Ayikho into okwazi ukuyithandaza bazalwane ukade ubona izinto ezingamanyala. Engesingakoshaya isikhathi sokuthi uyibandakanye nazo. Ithina bazalwane ithina lapho. And njengoba sizothandazela bona ukuthi uNkulunkulu akasilungise. Ngoba sikwazi ukuphuma siyolungisa thina singalungisisiwe. Abanye abantu bahlaselwa amaphupho la. Baphupha abantu basemakuba bafana. Kodwa besindisiwe. Abanye abahlaselwa amaphupho baphupha behlafuna izinto ebusuku behle. Avuke kusena qhubeka ahlafuna. Umoya. Abanye abantu baphupha abantu besifazane la. Bajenzisa ukushaya isikhathi sokuthi bashade bezazi ukuthi abanamali futhi babengahlulanga ukushada ngaleso sikhathi. Abanye abantu bahlaselwa umoya weinkanuko. Abanye abantu bahlaselwa umoya ufele. You cannot operate in the kingdom of the Lord with the spirits of the darkness. And njengoba sizothandaza abazalwane akuzubizwa umuntu la. Inkosi mayithanda abanye izobabiza ngokusebenza kwabafethu abazolandela emva kwabo. Kodwa dila ngale spirit esikubambile. Abanye babambene bazalwane nomoya wokuhleba okuthuma oku extraordinary. Abanye babambene nomoya oqamba amanga. Noma singamphoqi isimo. Abanye babambene nofe emakhaya. Kufiwa nawe ndlela. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Sizothandaza ababonga uJesu. And sizolwa naleyo moya. Noma sothi ngeke uze kuphumeke kulowo mjolo lekumitheli ukuzophumeka. Ibane nokholo enhlizweni yakho ukuthi kungayekeka.
kungayekeka ulobusuku namhlanje ungayekeka mina ngizophothula nawe lento ekubambileyo uma bazalwane uzwe ukuthi sekuthi thandaza ungaqala uthandaza kodwa bazalwane sizophothula yonke lento esilimitayo ekusebenzeleni uNkulunkulu yonke lento sizoyikhipha namhlanje kuyoba yihlazo ukuthi ungalala ubusuku bonke uphume la ufana baba wethu ongcwele